Obingelela umkhozo kaMzobe. Ngifuna namhlanje ngikhulume ngomuntu onenkinga amehlo. Nali leli bhodlela leli. Yabona leli bhodlela leli ukuthi la phakathi kwamanzi kumhlophe but ku-ediwe uyabona ukuthi khona nemithi ephekiwe, kubiliswe kanye nemithi. Lento le induku yami yokusiza umuntu onenkinga amehlo ongaboni kahle. Kungenzeka kube uthisha uyafundisa but awukhona ukufundisa kahle. Ungayifakile ibuso kufanele ufake izibuko lezi zamehlo. Amehlo akho akaboni kahle. Noma umfundisi ufunda iBhayibheli uyafundisa esontweni uma usufunda iBhayibheli awukhona ukubuka fanele uzufake ibuko but manje awusafuni ukuyifaka lezi zibuko. Unengane encane efunda esikoleni ina 16 years ina 13 years but inenkinga amehlo ayiboni kahle emehlweni sekuphoqa ukuthi uhambe uyithengele izibuko kodokotela ifake izibuko before ikwazi ukufunda esikoleni. Manje ngizingekho izibuko ayikhona ukubuka. Ufike kumina ngizokunika lento le ngisha ngiqede nginika le nkinga amehlo. Amehlo akho akwazi ukubona. Ufike kumina ne4000 no3500. Mawufika kumina no3.5 ngizokwenzela lento le. Ngizokwenzela lento awuzothi mawufika uyifice ikhona lento uzofika ukhipha u3.5 ngokuhlanganise lo muthi lo ngokunike wona bese ngiyakunika within 2 days usuke usuhlangene bese ngiyakunika ngithi mina ngoba lo muthi ngiqale ngupheka bese ngiyakunika ngithi mina mawufika ekhaya ingane yakho le nenkinga amehlo noma wena ubona nenkinga amehlo ibuka usafuna ukuyisebenzisa uyavula nje kahle nasi isivalo uthi fake nje kancane esivalweni ucotshisele emehlweni ubheke phezulu ucotshisele emehlweni bese uvala amehlo kanje. Lamanzi lawa angenela ngaphakathi emehlweni kuzophuma inyembezi uweze ukuthi nokuphuma inyembezi uyaklineka lapho ngaphakathi. Lento uzoyisebenzisa within 4 days. Usuku lesi5 olesi6 olesi7 ngosuku lesi8 uhambe ekadokotela uyokwenza i-eye test. Ngizotshela wena ukuthi kwenzakalani. Uzobona amehlo akho azobe se-right ukwazi ukubona. So silwe nalenkinga amehlo abantu abangakwazi ukubona kahle emehlweni bangalokho befakana nezibuko beyothengana nezibuko beze la ngibanikeze na induku. Umuthi lo ohlanganiswe nemithi ejule kakhulu. So kulo muthi lo ngudayisa 3500 mawufuna ukuthi ngikusize ngenkinga amehlo ungaboni kahle emehlweni.